Sanibonana ngibingelele. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngendaba ebucayi la. Indaba kodwa ephathelene nokuphila komuntu. Kuyenzeka uma umuntu impilo uma uyizama ubona ukuthi ayila ufuna khona, uma uzama awuyeki la ufuna khona. Kanti ubanjwe into encane ukuthi unolwazi ongenalo uyilona olungavula impilo yakho. Ake ngibeke kanjani? Uyabona umuntu nomuntu ophilayo ngisho amawele uNkulunkulu wadala ukuthi wonke umuntu ngayedwa lawula isidalwa sakhe. Umuntu nomuntu unethongo lakhe lodwa limbhekile. Akusho ukuthi umuntu wakini mayengasekho unibheke nonke noma ubaba wena noma mama cha. Umuntu nomuntu uNkulunkulu wadala ukuthi ezinjani abheke umuntu oyedwa unesidalwa sakhe umuntu. Ngeke ngizwe abantu abaningi bephambanisa ethi umuntu ngangena ugogo ngangena umkhulu. Ayikho into enjalo. Umuntu uyi-spirit, a soul and a flesh. So umuntu wangena ugogo wena kwangena muphi? Wangena inyama yaza kuwe. Because inyama sayincaba phela. Shuthi yini umphefumulo? Umphefumulo awukwazi ungena komunye umphefumulo. Into eyenzakala it's a spirit. It's a spirit of your forefathers. Esikulawulayo wena. Kuxhunya kuyidlozi elixhumanisa wena naleso spirit. Ngoba idlozi umoya wokuphila ngokwaka lapho kube eBhayibheli noma kwaIsrayeli idlozi umoya kaNkulunkulu lo kuthiwa umoya oyingcwele, it's a spirit. Idlozi alinalo sisibongo. Umuntu uba yithongo uma isefila kabe idlozi umoya wokuphila loyo umoya kaNkulunkulu awunasibongo. Umuntu nomuntu kunethongo lakhe elimbhekayo empilweni. Okuyileli ezothi ngishathiwa ukuphi liyamvikela ezintweni ezingozini limvulele nempilo. Limvulela impilo kanjani? Uma enalo ulwazi ukuthi ubhekwe leso sidalo. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi yena mayekhuluma nedalo uyazi ukuthi ukhuluma namuphi direct. Awubizi noma isiphi isidalo ngoba kuyenzeka abantu befe bengangeni emndenini. Okusho lawo bantu labo uma umuntu engazange aphila impilo idalo ezifuna esaphila mayefaze memukeli lo muntu lo noma engafa kayinayo into enhla iphethe. Lokho kusho ukuthi awukwazi ukuvela ubize noma isiphi isidalo ngoba kumisela ukuthi umuntu unethongo lakhe lengalinye ngalinye. Ngisho ekhaya that is why ngingachaza kule video edlule ukuthi umuntu owembethe ukhokho kuphela okwazi ukubiza zonke idalo ngoba wonke umuntu ubiza isidalo sakhe. Ngisho ukuthini impilo iyavaleka uma ungasazi isidalwa sakho ngoba kufanele usazi uxhunyaniswe naso. Wazi ukuthi wena yonke into yakho uyibikela bani uyicela kubani. Ubona ngoba ungaba seThekwini mhlawumbe umfowenu abesegoli badwa manehlela ubunzima nifikeleka ngaleso sikhathi. Zibuze ukuthi ke kanye buze ukuthi uma uthi nibhekwe isidalwa esodwa sinivikele kanjani. Lokho kukutshela ukuthi nesidalwa sakho sisodwa sikhuluma nawe. Siyakhuluma ke isidalwa nomuntu. Uyabona mawuhamba ukuze kungavumi uzokuthi hayi angathi ngingahambi ngapha ngihambe ngapha. Uyothi udlulisa ukuthi hey qinqika imoto ngale. Bese uthini wena ishilo kimi lento yazi ngingahambi ngale. Yithongo lakho ke leli lisuke likhuluma nalo. Uma ungabamba lelo sulela impilo yakho kuyoshintsha. uNkulunkulu uyanithanda nemisibindi. Amen.